Sanibona kakhona Sibulisile. Namhlanje ufuna ukuvusa imizi yobaba, imizi yotata ukuthi after wenzele imbiza ubheka ukuthi kuyokwenzekani, kodwa-ke ndiyakuthembisa. Lapho uzothola amasethole, ubangalala, uqonsi, imbune, umathunga, unsukumbini, qwaninge, umvongothi, nyambabazane. Le nto uzoyidibanisa kahle ihlangane kahle, uyikhe ngokulingana, uyibilise 10 minutes bese uyapheka uyaziphuzela. And then-ke ngokulandela-ke emveni kokuba ugqibile ukupheka sowune-2 litre yakho oyibeke phaa oyiphuzayo, uthathe amayeza lamabili inguduza uyidibanise nendwendweni, then ufake-ke namagaqa ayi-3 lawa we-rough salt nje 3 kuphela bese uyazichathela. Then xa ugqibile ukuchatha ungane uphinde ugaye ubangalala noqonsi kube yiphawuda. Kube yiphawuda nje ekuseni xa uvuka uzidlele ngobisi, uyidle njengama-cornflakes kakade nje ujwayele udla ama-cornflakes. Ubheke-ke uba kuyenzekani. Ngicela nisubscribe-ke, nilike. Enkosi, ngiyabonga.